Sawubona. Let's start with you, Sbu. You call it Soul Maskandi. Yes. Why we biza Soul Maskandi? Kusho sisi ukuthi umaskandi wami ukhuluma kakhulu. Yeah. Nesoul. Yeah. Kubalekile ukuthi ngingakushiki lokho sisi. I difference in between lo maskandi lo thina sijwayele and your kind of maskandi. Umaskandi wami ukhuluma kakhulu nenhliziyo zabantu. 2 kubalekile ukuthi uma ngiza kumaskandi njengamanje ngoba bebaningi kangaka ngifike ngibe noshintsho. Yeah. Lokho kuzokwenza ukuthi ngibonakale. Kubonakala ukuthi sokufika umuntu ohlukile manje. Well, tell us about ukuthi wena I role yakho yini ku Bahubhe. Bahubhe usefana nomfowethu kusukela mina ngicule ngiqala umaskandi kunaye. Uthe mangabe efika emculweni namaskandi efika noshuno ngathi uhlukile. Siubiza ngokuthi ugiya. Yeah. Ongawuqondi noma uqhathanisa nomanye umaskandi ngoba ufika udlule nje vele udlulele. Usefana nomfowethu ngaleyo ndlela njalo kodwa ungibiza ngokuthi nguthisha kuyena. Yeah. Kodwa le ndima sihamba sonke na. Yeah, kuyafundisana. Mangabe nje ngidlala mina uyagida mangabe edlala yena ngiyagida. Yeah. Okay, but why the name Bahubhe? I mean, by the it loosely translates as chase them. Yeah. Why that name? Kuze kanjani ukuthi uzibize Bahubhe? Kusho ukuthi sisi la ngifike khona. Yeah. Vele kubaleka abantu. Okay. Amagwala kufanele acace ukuthi awabaleka. So njengoba sengifikile nje ngifuna kuvuleka isikhala la ngizohamba. Yeah. Bonakala ukuthi kufika insizwa indawo yokudlala. So ingakho nje leli gama liza nokuthi ngumfana omncane kodwa oyiqhawe oyithanda into yakhe. Nozothi mase efikile kucaca ukuthi la kwa music usefikile. Now intanga zakho by now 30 years old bacula hip hop and other genres of music. Why when ukhethe I maskandi? Empeleni sisi into le ebivele ikimi kwasekukhuleni nokuthi ke bengifisa ukuthi kuna noma ngabe senza singakhohlwa ukuthi sobani siphumaphi inhloso yami enkulu ukuzokhumbuza abantu bakithi abamnyama ukuthi abangakhohlwa noma ngabe ufundile noma ngabe wenzani kodwa ungakhohlwa ukuthi ubani ufunani empilweni uphuma kuphi. So nanihluke kanjani from other maskandi people? Umehluko wethu indlela esigida ngayo ihlukile bese indlela esiphimisela ngayo amagama ukuze abantu bawezwe ngalendlela esifuna ngayo ihlukile bese kuba namagama ke athile esiwasebenzisayo nje ukuze abantu bahleze bejabule sivimbe futhi nokuthi omaskandi bahleze bezwana ngaso sonke isikhathi omaskandi bangaxabani nabantu abasuke besilalela basithole isindawo ngaso sonke isikhathi ukuze kwakheke izwe. Asikhulume ngale album usebenze nobani kule album uzoyibiza? Empeleni ialbum ngisebenze naye ubhuti wami lo siqala sizoseqeda nje bekuyena obengilalela kuyena obecoach njengothisha ecoach ukuthi lapha nalapha silungisa lapha kwazi kwabe sayiqeda kodwa nje abantu ababekhona la thina sobayi2 sukela ekuqaleni kuze kube manje sihamba lo hambo futhi ngiyathembisa noma ikephi sotholakala sisababili kanje. All right, but lama released unreleased albums lama album lawa itu wakudala were not released. Why is that? Kusho ukuthi kunezinto ezingahambanga kahle kodwa ke nginezinhlelo zokuthi ngizophinde ngiqale phasi ngibone ukuthi ayikhona into engayenza ngawo ngoba kumele abantu beyizwile le message engayi ngiyenzile lapha yaba. All right, so iphuma nile album leyo manje angeke kushaye mhla ka 15 November ingatholakala sonke isitolo. Okay, thank you, gentlemen. Nyabonga. Thank you so much for talking to us. Those are music guests for today, and they'll perform for us at the